بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ikamin liga Allah ono Musa oneshawu udumalubuku Allah subhanahu wa ta'ala, umondli wamazwe onke. Ukuthula nomusa kube kuMuhammad isithunywa sika Allah sokugcina nasemndenini wakhe nakubalandeli bakhe nalabo ababalandelayo. Inkulumo yami imayelana nesura ebaluleke kakhulu kwiQur'an. Igama layo yisura Ikhlas noma yisura Qul huwallahu ahad. Le sura ingeyekhulu neshumi nambili kwiQur'an, 112, futhi isura enamavesi amane. Isura eyambulwa eMecca, umprofeti ukuthula kube kuye engakafudukele eMedina. Lena isura edingida ubunye buka Allah subhanahu wa ta'ala obaziwa ngokuthi tawhid, kusukela ekuqaleni kwayo kuze kufike egcineni kwayo. Izinkakha zolwazi lwetafsir ziyasitshela ukuthi isizathu sokwembulwa kwale sura ukuthi labo abangakholwa beza kumprofeti Muhammad ukuthula kube kuye bathi, sindlalele ngemvelaphi yenkosi yakho, sitshele ngomsuka wayo. Wase Allah subhanahu wa ta'ala embulela kumprofeti ukuthi, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Yithi o Muhammad, ungu Allah oyedwa vo, munye vo. Qul huwallahu ahad, yithi ungu Allah munye vo. Igama lesi-Arabi lithi ahad lichaza ukuthi wahid, oyedwa, njengoba Allah subhanahu wa ta'ala ethi kwisura Swafat, inna ilahakum la wahid, ngempela uNkulunkulu wenu munye vo. Wa Allah subhanahu wa ta'ala uphinde athi kwisura Baqara, wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, futhi uNkulunkulu wenu munye, akekho uNkulunkulu ekumele akhonzwe ngaphandle kwakhe, onomusa oneshawu. Ngakho leli verse, ivesi lokuqala kule sura, licacisa ubunye buka Allah subhanahu wa ta'ala ngokusobala. Lichaza ukuthi akekho ekumele akhonzwe ngaphandle kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ongumdali wezinto zonke, uyena kuphela onelungelo lokukhonzwa. Ukubhanga uAllah subhanahu wa ta'ala nabanye kumkhonzeni kuyicala elikhulu phambi kukaMdali, futhi kubizwa ngokuthi shirk ngolimi lwesi-Arab, kuphambene netawhid. Izithunywa ezazithunyelwe ukuthi zize kubantu njengabaprofeti zayithunyelwe ukuthi zitshele abantu ngetawhid, njengoba Allah subhanahu wa ta'ala ethi kwiQur'an, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah washtanibu at-taghut. Sithumelile kuso sonke isizwe isithunywa esizotshela abantu ukuthi khonzani uAllah niziqhelise konkulunkulu bamanga. Ishirk noma ukubhanga umdali kumkhonzeni, umbhanqa nabanye onkulunkulu bamanga, kuyisono. uAllah subhanahu wa ta'ala akasixoleli leso sono uma umuntu esenza. uAllah subhanahu wa ta'ala uthi kwiQur'an, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ngempela uAllah akakuxoleli ukuthi abhangqwe, kanti uxolela noma yini ayifisayo engaphansi kwalokho. Ngakho Allah subhanahu wa ta'ala, umdali wezulu nomhlaba, munye vo, uyena ekumele akhonzwe, angabhangqwa nabanye. Umprofeti ukuthula kube kuye uthi, uAllah subhanahu wa ta'ala uthi, ana aghna shuraka man ashraka bi shay'an taraktuhu wa shirkahu. Nginothile kakhulu ukuthi ngingaba nabalekeleli, loyo ngibhangqa nokunye ngimshiya nalokho ngibhangqa nakho. Okuchaza ukuthi uAllah subhanahu wa ta'ala uma umbhangqa nabanye uNkulunkulu uyakushiya nalabo obakhonzayo abangeke bakusiza ngalutho ekugcineni, ngoba uAllah subhanahu wa ta'ala onamandla onke. Ivesi lesibili kule sura lithi Allahu samad, uAllah usamad. Igama elithi samad lichaza ukuthi uAllah ozimele, ongadingi lutho, kodwa konke okukhona kuyamdinga. Konke okudaliwe kudinga uAllah subhanahu wa ta'ala ukuthi kuphile. Akadingi ukudla noma isiphuzo noma usizo oluthile lomuntu,
kodwa uyena umondli futhi uyena umsizi, njengoba Allah subhanahu wa ta'ala ethi, o nina abantu niyamdinga uAllah kanti yena unothile. uAllah uphinde athi, wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara, uAllah ungonothile bese nina niba abahluphekile. Ngakho ke uAllah uyena kumele sicela usizo kuye, siphendukele kuye uma sisemzimeni noma kukhona esikudingayo, ngoba uye kuphela ungasisiza, njengoba sisho emthandazweni kusuratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, okuchaza ukuthi wena kuphela simkhonzayo futhi kuwe wedwa sicela usizo. Ngakho usizo livela kuAllah subhanahu wa ta'ala kuphela, aliveli emadlozini noma emntwini othile noma ezithixweni noma kulabo sebashiya emhlabeni. Umuntu ocela usizo kulezi zinto wenza ishirki, ukubhanga uAllah subhanahu wa ta'ala nabanye, okuyisona esikhulu kunazo zonke. Ezinye izazi zetafsiri zithi ivesi Allahu Samad lichazwa yileli vesi elilandela lona, njengoba omunye wabalandeli bamprofethi ogama lakhe Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu wathi uma echaza igama as-Samad, yilo ongazali futhi ongazalwanga, alladhi huwa alladhi lam yalid wa lam yulad, yilowo ongazali futhi ongazalwanga, ngoba yikho into ekhona ngaphandle kokuthi izofa, futhi ayikho into ezofa ngaphandle kokuthi kuzodliwa ifa layo. Ngakho Allah subhanahu wa ta'ala uyena odalile, akazali futhi akazalanga futhi akazofa, kodwa uzophila kuze kube phakade. La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, akekho kumele akhonzwe ngaphandle kuka Allah subhanahu wa ta'ala, uyena uzophila kuze kube phakade. Bese kuthi ivesi lesithathu kule sura uAllah subhanahu wa ta'ala uthi kulo, lam yalid wa lam yulad, akazali futhi akazalwanga, okuchaza ukuthi akanandodana noma indodakazi, kanti futhi akanabazali, ungokuqala, akukho lutho ngaphambi kwakhe, abe ngokugcina, akukho lutho emva kwakhe. uAllah akazali. Ngakho leli vesi liphikisa lokho okushiwo amaKristu uma ethi uJesu uyindodana kaAllah, nalokho okushiwo amaJuda uma ethi uUzair uyindodana kaAllah, nalokho okushiwo abakhonzi bezithixo ngesikhathi sikaMprofeti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labo abathi izingilosi zingamadodakazi kaAllah. Konke lokhu kuyaphikwa kuleli vesi elithi lam yalid wa lam yulad, akazalanga futhi akazalwanga, njengoba Allah subhanahu wa ta'ala ethi kwiQur'ani, badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu walad wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bikulli shay'in alim. Ungumdali wamazulu nomhlaba, angaba kanjani indodana ebe engenayo umfazi futhi edale yonke into futhi enolwazi ngayo yonke into. Ngakho Allah subhanahu wa ta'ala akanandodana futhi akanandodakazi futhi akanamfazi, ngoba Allah subhanahu wa ta'ala akazidingi zonke lezi zinto, uyena umdali odale konke. Ivesi lokugcina ke kule sura lithi, walam yakul lahu kufuwan ahad, futhi akekho ongafaniswa naye, akekho lingana naye, futhi akukho lutho lingafaniswa noAllah subhanahu wa ta'ala. Leli vesi lifakazelwe elinye lithi, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir, ayikho into efana naye kanti uzwa konke futhi ubona konke. Alukho lingafaniswa noAllah subhanahu wa ta'ala emazulwini noma emhlabeni, ngoba indalo ayisoze yafana nomdali. Umehluko omkhulu kakhulu kuzo zonke izingxenye. Ngakho Allah subhanahu wa ta'ala kuphela kumele akhonzwe, yedwa loyo zimeleyo, ongazali futhi ongazalwanga futhi ongafani nalutho. Le sura umprofeti ukuthula kube kuye wathi kwihadith, qul huwallahu ahad ta'dilu thuluth al-Qur'an. Isura qul huwallahu ahad ilingana nengxenye yodwa uma hlukanisa iQur'an ibe izingxenye ezintathu ezilinganayo. Futhi umprofeti ukuthula kube kube jwayele ukuyifunda le sura ndawonye namasura qul a'udhu birabbil falaq nesura qul a'udhu birabbin nas. Ube wafunda lamasura umathatha ekuseni nantambama nangaphambi kokuthi alale. Sicela uAllah subhanahu wa ta'ala ukuthi asandisele ulwazi, asihlenge ekutheni simbhanqe nabanye uNkulunkulu, asenze sibe yilabo abakhonza yena yedwa size sifice ukufa. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.